Sithathela abafana bami ababili ukuze babe izigqila. U-Elisha wathi kuye, "Pho ngikwenzeleni mina? Ngitshele unani endlini?" Wathi, "Incekukazi yakho ayinalutho endlini ngaphandle komfuma wamafutha." Wayesethi, "Hamba uyetsheleka izitsha ezinganalutho kubo bonke omakhelwane bakho, zibe ziningi. Ngena uzivalele wena namadodana akho, uthele kuzo zonke lezi zitsha, uzibeke eceleni ezigcwele." Wasuka-ke wayazivalela yena namadodana akhe, wona aletha kuye yena wathela. Wathi lapho izitsha sezigcwele, wathi emadodaneni akhe, "Sondeza kimi nesinye isitsha." Kepha yathi kuye, "Akusekho sitsha, amafutha anqamuke wonke." Wenza wabikela umuntu kaNkulunkulu, yena wathi, "Hamba uthengise ngamafutha ukhokhe izikweletu zakho, wena namadodana akho niphile ngaseleyo." Haleluya, ngiyabonga abafundisi. Basalwane, asikho isimo uNkulunkulu angasitshentshi. uNkulunkulu utshentsha isimo wena ungasabheka ukuthi sizotshintsha. Umama obasaxakekile athi, "Mina indoda yami yafa ikolode wendoda. Indoda ifuna ukuthatha abantwana ibenze ukuthi babe isilevi, mara nanku ikhona into engiyithandayo. Kwafika indoda yoNkulunkulu wathi nale ndoda yashona yomemsaba uNkulunkulu, wena uyamsaba na uNkulunkulu." Ngithi saba uNkulunkulu izobona imirekele wena. Ithi ukuhlalipha kokuqala ukumsaba uJehova. Ukuhlakanipha kokuqala ukumsaba uJehova. Uyabona uSathane akanamandla unamaqhinga. uSathane akanawo amandla phezu kwempilo yakho, unamaqhinga. Wena amaqhinga mafika ungathuthumeli, ungasheshusheke. Umele uyazi ukuthi ubalekela kuphi. Balekela kuJesu, ngoba kuJesu ikhona impilo. Nenamuhla umama obasendenani nabantwana ukuthi kwafika indoda, le ndoda ifike ithi indoda yakho yankoloda. Kanjalo ngizothatha labantwana bayoba izilevi zami. Indoda yashona yobe msaba bani? uNkulunkulu. Umama naye obamsaba uNkulunkulu, nasuka akhalela kubani? Indoda yoNkulunkulu. Indoda yoNkulunkulu mayifika nayo iyamubuza ukuthi unani. Bazalwane niphetheni. Bazalwane niphetheni. Niphetheni. Phethanisi. Wathi kuyisi kunokuphila, kuyisi kunesimanga. Izinto zingenzeki kubantu, kuNkulunkulu ziyenzeka. Wathi akahluleki bazalwane. Ngiyancenga ngithi wozani kuye ukuhlanipha kokuqala ukumsaba uJehova. Sengiyaqeda. Ungavumi ukushota. Mina ngithi uSathane akanamandla phezu kwempilo yakho. Wena unamandla phezu kwempilo yakho. Ithi sizofunda namhlanje. Mafundisi, ngicela ungivulele Proverbs 18. Sizofunda 20 and 21. Proverbs 18, 20 and 21. Ngiyaqeda mina. Ngicela wena ungasali emuva. Ngicela ubambe uthi wena unamandla phezu kwempilo yakho, mara into yokuqala umele umsabe uJehova ukwenzela izinto zakho zize zenzeke. Umele usabe uJehova, ngoba uJehova uyazi ukuthi lezinto wena unomsebenzi nazo, lezinto uzidinga empilweni yakho uyafunika. Mara into yokuqala wena amkela uJehova somsindisi ukuthi uphile. Ithi nginibonisa ukuthi nina wamandla phezu kwempilo zenu yokuphumelela. Proverbs 18 siyofunda 20 and 21 phela. Verse 20.
Isisu somuntu siyasuthiswa isithelo somlomo wakhe. Saneliswe ngokukhishwa izindebe zakhe. Ukufa nokuphila kusemandleni olimi. Nabaluthandayo bayakudla izithelo zakhe. Ngiyabonga mawufundisi. Haleluya.